kumaHebheru isahluko sesine soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngakho-ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe, kungabikho noyedwa kini obonakala esele emumva, ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo, njengokusho kwakhe ukuthi, kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami, ngathi abayikungena ekuphumuleni kwami. Nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe, ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe yonke, nakule ndawo ukuthi futhi abayikungena ekuphumuleni kwami. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka, njengokushiwo kuqala ukuthi, namuhla, uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu, ngokuba uma uJoshuwa wayebaphumuzile, wayengayikukhuluma emva kwalokhu ngolunye usuku. Ngakho-ke kubasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha, ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena uphumula emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula, ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomnkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo, futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kumbuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuwe. Ngakho-ke lokhu sinomphristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu. Masibambelele kuso isivumo sethu, ngokuba asinaye umphristi omkhulu onganakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi, engenasono. Ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa, ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo.